Satsho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Kudlula abayishagalombili engozini yomgwaqo. AbakwaNcube eMtubatuba basabela impilo yabo. Kanti zibuyise kuleli zelamana kwela ka-AKA nomngani. Nena bakambombosho omnyama indaba ze1KZN TV nifundela uphilano akaCibekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Yedluleke nemphefumulo yabantu abayishagalombili okubalwa nezingane ezincane ingozi yomgwaqo eyenzeke N2 izolo kebusuku ngaseScottsburg ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Zibalelwe eminyakeni ukusuka ke4 kuya kwemihlanu izingane eziphangalale kule ngozi. Kwathi kababili baphuthunyiswa esibhedlela bese simeni esibucayi. Senyukele kwaba yishagalolunye isibalo sabantu abashone engozini eyenzeke ku-N2 eScottsburg ebiphakathi kweloli nemoto eyivan. Kule ngozi kuphangalala abantu abayisithupha bomndeni owodwa wakwaGumede eMthwalume esigodini saseCapane okubalwa khona nezingane ezincane enonyaka owodwa kuya kwingane neminyaka ewu9. Bebephume bebehlala nobaba wabo bephume besala ekhaya mase bephinde emuva ke base behlangabezana nengozi eScottsburg. Abazukulu bawu4 namadodakazi asisi awuthu. Uthi bukhulu ubhlungu ababuzwayo bewumndeni kanjalo abazi bazothathana bahlanganise nani njengoba kwabashonile kungekho besebenza. Kukhulu ngoba asikaze sibe namabhokisi awu6 ngosuku olodwa. Nasemlandweni angikhumbuli nje ngeke ngizwe makuthiwa kungena abantu badutshulwa ngendlamvu. Kodwa nakhona ngaze ngizwe kuthiwa kuphela abantu awu6 emzini owodwa. Kodwa kuthina kwenzekile. Kubuhlungu ngoba futhi bashiye nengane eziwu2. Bashiye ingane eziwu2 noma usushiye ingane yomfana nentombazane. Uthutsile washiye nengane yomfana nentombazane. Engazi ukuthi ngizozikhulisa kanjani. Umalume wabashonile uthi wamsola umshayeli ukuthi uhabulile. Bebesuka la ekhaya beyemlasi ngoba ngase ngasho kubona ukuthi hayi nina meningalala ingane nihambe kusasa ngoba niyabona sekuhlulwa hayi bakhona umuntu ozosilanda ngemoto lana emasebelandile lo ngathi hayi bandoda abona sengathi uyaqwatheka nje base ngathi uhabulile wathi hayi ngimoto ngishaya mina njengokuba sengithi ngezwe ke eksini inhliziyo angena umuntu okakhulu khonza ukuthi ngivule iright kodwa angayivula umsumbuluko ngoba indaba za6 ngazo zitokhona ingozi yenzeka la eScottsburg. Mangithi ngiyabafonela ingcingo zikhala zodwa. Uthi amandla okwamukela okwenzekile akanawo. Ngifile ngishayekile ngibona amandla ngiyakhuluma ngiyazidonsa. Akukho kunye ngaqhubeka ngakovela uNkulunkulu sekwenzile ngohlelo lwakhe. Ikhansela la kuWard 16 eMzumbe lithi lisukumele phezulu lizwa ngalolu daba wabe esezobhonga emswanini. Umuntu usefikile ke kuseni wazama ukulekelela umndeni ukuthi kuyiwe koScottsburg kuma-forensic yonke leyonto babhalisa abaqeda cabanga ukuthi okuningi sizobe sixoxe nabo ke sokuqedela kusasa ukuthi kwenzakalani ukufaka nje ihlombo ukulekelela kokwenzakalayo. Kodwa nje kubhlungu angazi ukuthi kwenzeka kanjani kodwa nje sike simweni esimbi semanzini kule ward yaka 16 la eMzumbe. Angazi umthandazo uyadingeka. Umshayeli wemoto eyivan ebithwele lo mndeni wakwaGumede kuthiwa usaphila esibhedlela. Lo mbiko beniwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemthwalume eCapane. Lo sanda nakuqoko njengozokuba ke yiso lesile engxenyeni ethile yomhlaba ongaphansi kwesizwe sakaMkhwanazi eMtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal uMandla Qiniso Ncube ophinda aziwe njengenkosi uthi basabela impilo yabo ngokuhambela imbizo ebizwe ngokhomishana amaphoyisa KwaZulu-Natal uJanene uNhlanhla Mkhwanazi. Ekhuluma neziko lendaba uNcube uthi izwe laseDukuduku lingelamaNcube njengoba abekwa imbube lokho kumele bakwazi abesizwe sakaMkhwanazi. Emva kokuba isilumi isiZulu kaZwelithini samemezela ukuthi ingxenye yomhlaba waseDukuduku eMtubatuba engaphesheya komgwaqo onguthela waye ku-N2 izokwangamelwa yilowo inkosi yakwaNcube eDukuduku kuningi ungaboni ngasolinye okusukile. Isizwe sakaMkhwanazi sithi ngeyaso leya ndawo kanjalo nabakaNcube bathi ngiyabo. Thina sicela ukuthi thina singoNcube akuhlangene thina oNcube kube abakaMkhwanazi kube amaphoyisa kube ukhokta kube ulenda phase
ukuze kuphume iqiniso ukuthi obani abangamaqili, obani okuyibona bona abangamaqili kulomhlaba waseDukuduku. Ngoba thina singonqube siyazi ukuthi thina siyishaya isifuba ukuthi iqiniso liyovela ukuthi thina bonqube yithi abanikazi beDukuduku not abakhwanazi. Lokhu uholele ekutheni kungenelele umkhuzo wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uJanene Nhlanhla Mkhwanazi njengoba bekunabe bevimba umgwaqo benokukhalaza ngokuthathwa komhlaba wabo okuyisizwe sakaMkhwanazi. UMkhwanazi ubesebiza imbizo ezohlanganisa lezi inhlaka zombili ezoba ngesonto. Izwi lesile sidala sathi sile sidala hamba sangiphakamisa phambi kwabakwethu, phakathi kwabakwethu sangiphakamisa sathi mfana wami hamba uyophatha abantu bami, baphathe kahle abantu bami, hambani niyosebenza. Sisazohlangana somndeni into sihlangene kanje ngoba sizizwa singekho safe kulezi igodi eziwu-32 ezos-oppressa la, sizizwa singekho safe. uNcube uthi uyakwamukela ukulethwa kwamaphoyisa azophenya ngamacala okubulawa kwezinduna. Akuthini esichitha igazi, abakhwanazi abachitha igazi. Futhi nalolu uphenyo lolu akasithembise lona siyalicela ukuthi alisondele bayomthukisa isimanga umkhonto yokugwaza ekhaya komkhwanazi. Izinduna namalungu omphakathi bazokwelise ungenami kwabo ngendlela asingathe ngayo lolu daba lo ngumkhuzo wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal okuJanene Mkhwanazi. Leli izwe laseDukuduku abantu bafuna ukuphendula umlando bawumise ngendlela yabo. Izwe leli laseMancubeni saba khona kulo kudala ngekhathi zelembe. Amaphoyisa siwatshelile, simtshelile uMkhwanazi ukuthi ayi siyakwemukela ukuthi kuyohlanganwa kukhulunywa kodwa sikwamukeli ukuthi kubizwe izizwe zonke lezizwe kwaMpunyoni kuthiwa igodi zonke mayiphelele eDukuduku ngoba lokho sikubona kungukuthi akuhambi ke kahle makunjalo. Kulendeleke ukuthi kutheleke isigodi esingaphezulu kwama-30 eDukuduku ngesonto kwimbizo ezobihlanganisa noNgqongqoshe wezomnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uThula Sizwe Buthelezi ukuzocacisa ngomngcele waseMtubatuba. Ezindabeni ze-1KZN TV bekuthi abantu maphumulo eMtubatuba. Zibuyile kuleli zalamanza kaNdimande ibhekene nokuthinteka kubola kwena kaKhinani aka Forbes nomngane wakhe uTebelo Tebza Mkwena. Umelusino siyabonga abakwaNdimande batheleke namuhla kezikhumeni sezindiza iKing Shaka International Airport eThekwini besuka eSwatini nokuyilapho behlangabezwe khona ngamaphoyisa abaphelezeleke kuyovela kenkantolo kaMantshi eThekwini. Ukuvela kwalabasolwa namuhla kuthathe usuku lonke njengoba kuqala kwenziwa izinhlelo zomthetho zokubamukela kuleli esikhumuleni sezindiza iKing Shaka International Airport eThekwini base baboshwa babekwa amacala abasolwa ngawo okubala elokubulalo aka nomngani wakhe kanye namanye athinta ukuzama ukubulala awokubulala nawokutholakala nezibhamu nezinhlamvu engekho emthethweni aseke bawenza ngaphambilini. Indeed we are. As you've seen, the accused appeared in court today after they were successfully extradited from Eswatini to South Africa. The charges you heard that we put to them are a whole host of charges, including things like conspiracy to commit murder, as well as murder, and as well as firearm related and ammunition related charges. So the matter was remanded to 26 November 2025, and this is for the accused to consult with their legal representatives to determine a way forward. Ukomishana wamaphoyisa kulesi sifundazwe bekhona enkantolo uthi kuyajabulisa ukubona abasola begcine bebuyile kuleli lokho kuzokwenza isibalo sababoshele icala la aka nomngane wakhe sibe ngabasolwa abayisikhombisa. Siyakujabulela ukuthi sibe la enkantolo yaseThekwini namhlanje. Ushilo umshushiswa wathi umhla ka11 enyangeni yesi11 sisenkantolo ebhalu number 11. Angazi ke lezo numbers zisho ukuthini kulabo ababhula amathamba. Kodwa sikujabulela ukuthi sikwazi ukusebenzisana nozakwethu eSwatini ukuthi size sikwazi ukuletha nalabasola kade sebeshota kuleli qembu leli elalihlangene lenza itulo lokubulala abaculi bethu abantu abadumile lento eyenzeka. Sebesikhombisa abasesibatholileke kumanje. Ukusijabulisayo samaphoyisa ukuthi lo kuyena okade ehlanganisa iqembu lonke ukuthi lenze leli cala leli
sibathole bonke naye uphakathi. Esingakwazi ukuthi ngabe kungenzeka ukuthi naye kukhona ongaphezulu kwakhe okade emnikeza imali. Siyabona ukuthi imali lezi akhokhele ngazo lapha ziqhamuka kwi-account yakhe yebusiness. Sisalibheka kule account yakhe yebusiness ukuze sibone ukuthi kungenzeka ukuthi kukhona mhlawumbe omunye oxhumene nako lokubulala kwenzakeni. Kuyasijabulisa ke ngoba size safika la namhlanje emva kokuthi inkantolo yenze lokho ekwenzayo. Sicabanga ukuthi ngonyaka ozayo bazobe bemela iboxini kanye nozakwabo sebephelele bonke besikhombisa. Umkhwanazi uthi abaphendi becala bazophinde bathintane nomndeni ka-AKA ukubazisa ngokwenzakalayo nokuqhubakalayo ngaleli cala. Labasolwa bobabili bazophindela enkantolo ngomhla ka-25 kuNovemba kuwona lo nyaka kanti kumanje bagcine esitokisini. Ngudeba Khosibisi wezindaba ze-1 KZN TV kuChannel 261 ngisenkantolo kaMantshi eThekwini. Asithi shelele itolweni nabesilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo kezona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kudlula abayishagalombili engozini yomgwaqo. Abakancube eMtubatuba basabela impilo yabo. Kanti zibuyise kuleli zelamana kwela ka-AKA nomngani. Njengoba sokubala insuku ngaphambi kokuba ke kubanjwe ingqungquthela enkulukazi ezweni neyokuqala kokubanjwe eAfrica iGroup of 20 G20 ngamafuphi, osekela ngqongqoshe eminyangweni eyahlukene kahulumeni bahlanganyele eMgungundlovu KwaZulu-Natal namuhla. Laba bebehlangane nenhlaka ezahlukene ukubala umasipala amakhosi kanye namalungu omphakathi ukuzolalela ke indlela zokufukula umnotho walesi sifundazwe. Iphini likaNgqongqoshe ehhovisi likaMengameli uKenny Morolongo uthi bazibophezele ekutheni bathathe iziphakamiso zomphakathi waseMgungundlovu ziyodingidwa kwingqungquthela yomhlaba iG20. We've made a commitment to the people of Mgungundlovu that this views that have been deposited were not in vain, that this was not an exercise in futility. And we have said that their views that they have deposited will constitute part of the summary report, which will be presented to our working groups. Le ngqungquthela ezobanjwa ngeviki elizayo eGoli ingokokuqala yenzeke ezwenikazi lase-Afrika jikelele. South Africa continues to lead by example, one of the most resilient democracies. This was evidenced by how the different political parties were able to unite in the aftermath of an election that did not produce an outright winner last day. But secondly, South Africa has been the largest economy and to some extent by far one of the stablest economy in Africa. And thirdly, one of the most industrialized economies. South Africa is the first country in the whole continent where it is an official host of the G20. Now, what does that mean? It means although it may be geographically located in South Africa, but indeed it is a program of the region in terms of the SADC, but also the program of the continent. Amakhosi athi afuna kusetshenziswa umhlaba wasezindaweni zasemakhaya ukudala amathuba emisebenzi. Sifike manje esikhathini la kufanele uhulumeni abhekelele khona ukuthi umhlaba ubuyisela kanjani kubantu la owawulawuleka khona ngendlela eyayifanele futhi ilungele ukuthi ilawuleke khona ngoba abantu bebabelwa umhlaba bakwazi ukuyophila nemindeni yabo kuleyo mhlaba. Omasipala wesifunda uMgungundlovu uthi bafuna ukuheha abatshali bezimali. Sifisa ukuthi beze lamazwe onke ayilesi sakhiwo seG20 ukuthi azotshala imali eMgungundlovu ukuze sikwazi ukuxazulula lezi inkinga ezintathu engibalulile lapha emhlanganweni. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngo-Ayanda Dube ngiseMgungundlovu.
Lo bekusoluthu ukubezwe ikhansela likamasipala waseMtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal uyayichitha le mbiko njengoba ke isholo yena ukuthi ke kungamampunge futhi alikho necala elivuliwe. Lona wesifazane oneminyaka engama-21 yobudala uthi kunabantu abahlukahlukene abake bamfonela befuna ukubavula icala elingekho. Kubukeka inhlese zepolitiki nokungazwani ngaphakathi eqenjini le-IFP kuyiyo edale ukudideka ngowesifazane okusolwa ukuthi udlwengulwe yikhansela le-IFP ngaphansi komasipala uMtubatuba. Intombazane neminyaka engama-21 ubudala iyachaza emva kokusabalala kwembiko ethi idlwenguliwe ikhansela. Namhlanje ngithi angizovela kancane mayelana nesigameko esenzile sesiphumile kuma social media mayelana nendaba ye-rape sekutholakala ukuthi kubandakanyeka mina noBaba Ndlovu okuyinto engenzakalanga. Into eyenzakala uBaba Ndlovu wabeka nje amagama kwasho ukuthi indlela abeka ngayo amagama ngizangize ngithande. So kwasekugcina ke sekuhamba ke i-voice note yazize yafika ku social media okuyiyona ke esisusa umsindo omkhulu kakhulu. So ngithi nje angiveze lokho ukuthi I was not raped and nge-right. Bengicela futhi nokuthi sizame nokwehlisa imimoya akukho kubo okwenzakalile kumina. So nje nge-right. Le ntombazane ithi nakuba leli ikhansela lakhuluma okuthile kodwa alizange lithinte kanti kunabathile okuvela ukuthi bebefona befuna le ntokazi ukuba ivule icala. I-case ngangazenze ngiyivule because i-rape akaze ziyenzeke kwaba nje lawo magama lawo abashare uBaba Ndlovu kumina engawathandanga ngikho right ngagcina ke sengidlulisa kuma sase ngakhuluma ke noma ngamtshela ngicela angikhulumela noBaba Ndlovu kunamagama awakhulumile angawathandanga wase begcina bekhuluma ngaleyo ndlela bakhuluma ngayo. Kubantu ke abake bafika bekho abantu abafika bangiphoqela ukuthi ngiyenze indaba yokuthi ngiyovula icala lekhe icala ngilivulile phela nje ngeke ngaya ke epolice station ukuyogcizelela nokuyokhuluma ukuthi akukho kwenzakalile nakulabo abasafisa ukwazi nabaziyo nabane story esingaphelele singasona iqiniso angirishwanga. Amaqembu ezepolitiki abesekuvezile kamasipala ukuthi leli ikhansela alehle esikhundleni. Le ntombazane iveze ukuthi iyile station samaphoyisa ukuyoqinisekisa ukuthi ayikaze yadlwengulwa. Izindabeni zwan KZN TV bikuthabani maphumulo eMtubatuba. Umasipala keNewcastle enhlanele kaMthani uhlanganyelwe nomphakathi wakuWard 20 noWard 21 ngenhloso ukuzoxoxisana nabo ngodaba lokukhokhwa kwentela neindlela umasipala ongalekelela ngazo imndeni eswele nezikweleti abanazo zentela. Kulomhlangano kuphinde kwabhungwa ngendlela zokulethwa kwentuthuko njengoba ke lo mphakathi ukhala ngemigwaqo engekho esimeni nenkinga yokuhlushwa ngamanzi. Amalungu omphakathi wakuWard 20 kanye noWard 21 athi ukufika kamasipala kuyabalekelela ukuze bebe nokuqonda ngezinhlelo zentela. Sibonga kakhulu ukuthi lo umasipala wethu eze kuthina somphakathi lokho kuzosiza kakhulu ngoba sesibuka inkinga eziningi zenzeka kumanje nje sikhuluma silana bekuneyinkinga zomuzo kade abantu sebekhishwe ezindlini zonke into efana nalezi. So umasipala mayeza kuthina sizosizakala kakhulu ezintweni ezifana nalezi ukuthi sikwazi ukuthi sisuke la siye le kumasipala ema-office because masifika ema-office masipala uyakwazi ukuthi asize sisizakala. So ngizobuya nje ngihlale kakhulu njengoba mina ngila eWard 22 ngiqhamuka endaweni yaseKhwizi eyisemisababa ne phinde ibe neyinkinga eziningi la ukuthi khona abantu bakhona kube ngathi sizivalele ngaphandle yabona ezintweni eziningi bagcine bengasakwazi ukuza kule mhlangano le. Kanti osekhulile ngeminyaka kulaba uthi ithuba lokuvuselela ushwele liyabasiza njengoba bengabantu abangasebenzi. Babethe lapha eoffice ngibuye ngoDisemba ngizovuselela ushwele. Manje ngoDisemba last year manje angazi bakwaku-October ukuthi ngize ngoDisemba lophelile noma ngiye kulona yini yayibona lona manje lo ngithi ke ngiyaya ke ngizocelela elinye iphepha eliso ngizokwazi ukuqala phansi futhi ngiyobhalisa ushwele. Ngiyabonga ke ngoba ngilitholile iphepha senzoqala phansi ngiyobhalisa ngoba kwakubhalwe nanokuthi ngiye eLabour vele bengiye eLabour mangabe ngizokwenza ushwele benencwadi engunyaza ukuthi angisebenzi. Ime uXolani Dube unxusa umphakathi ukuba usondele ngoba nabo banazo izinhlelo zokwelekelela imindeni engathathi intweni.
ngiyakwazi ukuthi njalo ngenyanga ngiqhubeke ngimkhokhele lokho ngawenza ukuthi ngibambe ngqo ebhenki nomholi wami uma sele 10,000 isusa 7,500 ufaka 2,500 yini elikhulu lapho uma ngabe engasebenzi kodwa enesikweletu utheze umasipala alethe ufakazi ukuthi angisebenzi ngikwazi ukukhokhela sisuke sonke lesikweletu yini elikhulu lapho kodwa mphathwa kithi ungazovuma ukuthi kube khona abavela hloko sopolitiki elizothumanisekile baqhamuke bazezixazulule kodwa imikili siqobo bese baleke izwanikile. Uphinde waveza ukuba uma ngabe intela ingakhokhwa lokho kuyawulimaza umasipala. Ayinokonfect ukuthi abaphakathi kwenu phakathi ukhona lesithi masigqugquzela ukuthi kokhani balekele ukuthi dlalwa ngani nangakhokhiswa ngani iminyaka ephambili noma lesibona nje ukhambe inolobuthoki bangiminyaka ephambili ngokufanele imitshelwe ukuthi phakathi kokhani kuthubani naye ngoba befuna ukuthi bathane njengoba manje inkinga esibhekene nayo isho ukuthi mangina ngizofuna ukuthi ngithande nginikela ngenyukaseli ngaze ngizithobe. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze-1 KZN TV ngise-Newcastle. Asiphinde sithi ishelele etonenani besilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo kwizona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kudlula abayishagalombili engozini yomgwaqo. Abakancube eMtubatuba basabela impilo yabo. Kanti zibuyise kuleli zelamana kwelaka AKA nomngani. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.14 kwidola laseMelika libe ngu-22.50 kupondo waseBrithani libe ngu-19.82 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ngu-$4,130.28 i-ounce kuthi intengo yalo ngahluziwe yona ibe ngu-$64.06 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kapteni weqembu lakuleli amabhokobhoko uSiyathemba Koliso ngomunye wabadlali bombhoxo abaphambili eNingizimu Afrika kodwa ogqame ngoba ukapteni obuyisa ithemba uthi kufisa kakusetshenziswe yena njengesibonelo sokuthi nalabo ababukeka sengathi kabalutho banawo amava okuphendula kwisibusiso kulabo ababazungezile esikhundleni sokubhiyozela ukuba ngumdlali wesishiyagalolunye emlandweni wombhoxo waseNingizimu Afrika ukudlalela kamabhokobhoko amahlandla ikhulu uKoliso ukuthi usoza kwabo wabonga nakubona bonke abantu ababe nesandla ekukhuleni kwakhe. Amabhokobhoko akhumbuza umhlaba uthi kungane ngompetha ngokunqoba kwiFrance ngo-32-17 emidlalweni wesibili kweyokuvala unyaka ngomgqibelo ebusuku kwelaseParis. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Iyanena bakaqamba lankomo zelahlekile zodliwa umdlebo kwasoshangana kwamzimba umntwana nethimba lonke leindaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile